Hey, mfundisi. Vuka mfundisi wami bagcwele abantu la ngaphandle. We, ukuthonga umfice kahle sathi uyakhuleka ukufa lo. Mfundisi wami. Mfundisi wami, mfundisi wami sebaqalile bacula ngaphandle. Okay. Woza vuka. Ya nina. La nika ubaba usenza ukudla la ngaphakathi uyadla lezo. Ngenza ukudla kwangempela mina indaba yokudla lokuyichaka. Kudla kuyigwili lokudla qhubeka nicule ngeze ngisahla. Mfundisi wami abazele mfundisi wami la ukudla kwakho lokho okhuluma. Bazele izwi mfundisi wami. Izwi ngazami. Uyazi izwi angcono elihlula ngisho nalokudla udla umfundisi endlini. Mangitshela ngaleli izwi leli. Amen. Ngikhuluma ngezwi mina edlula ngisho lamaqanda yebo khona ngahalela kudladlula. Amen. Ngazi ngenzami kufuna ukuthi mangitshela ngalelizwe lahambayo ukuthi mhla sifika emhlabeni sizozizwe. Ewan. Ngoze ukhuluma udoti la uyazi usuyabheda ke manje. Suyasangana ke manje usangana impela dlungana. Udlungana manje ukuthi udlungana ngikwazi nokuthi into oqala wagotsha ubani wena. Awunalo ugqobo dlungana kodwa unesibindi sokuzoma phambi kwabadlalami uzoshumana indaba zamahamnqa. Ha? Ungazisilima dlungana. Dlungana ngiyakutshela mfana wami. Mawukuthi uzoza umuntu othi badlalami uhambe rongo ngiyakutshela dlungana. Wena mawukuthi ufuna ukumfundisa hamba dlungela ushone le ko-Albert Park ufike umesela lakhe itende lapha eceleni kwetende likaDube khona uzosibona ukuthi ufana nobani bamba la jwayela kabi ngani zami layilanika namhlanje nibe nenhlanhla kanti ningakaze niyibone ngoba ubusuku bonke bengibhizi nginikhulekela abantu abami ngishumayela ubusuku bonke ngani zami niyangezi manje ngabe ngenza isona mengaqhubeka nokuthi ngilongishumayela ngikhuleka abantu abami ngoba ngikwenza ilizwe lobusuku lokho into engifuna siyenze angingeni imali la qaqule lomnikazi faka imali amen lento niyifaka hayi man uyazi uyangidelela wena Ngizonikela mo if uzofika endlini yami uzongithandazela khona sobabili. Ufika ngibambe izinqo uyasuka futhi uzofaka ishumi. Izinqa zami bonke ziyishumi wena. Awukahle mfundisi. Don't be so difficult. Please mfundisi uyazi nje na ukuthi into engiyifunayo mina njalo ukuyithola. Okanye ukhona okaphi wami. Ngwazi hayi ngwazi. Hayi. Aha man, uyazi nini? Uyazi nini? Ningicasha umuntu wesilimo. Uyazi ngifuna untshanta yodwa nini? Ningacabanga ukuthi la iseMaritzburg eStockini yazo. Ningazi silima nini? Nina azalikwazi ndini. Umsholozi uzuma unqamalala. Unibiza nyanga zonke eyemnika imali yokuguga. Kodwa niyafika lesonto ngesilima ngizokhipha 20%. Nina bona ndini. Bolokhuza nina ingane. Nihlale nibizo nohola imali yeqolo. Iyona into ninginika yona. Iyona into ningibonga ngayo le. Ningazi silima nini. Akuthandi ukugwaya esontweni lami mfana wami. Esontweni lami nje ugwaya nje into ayingeni lento. Hayi man. Hayi angikuthandi ukugwaya esontweni lami. Oh. Sana madoda aphila yini manje? Hawu. Kanti athi ubunikele. Wanikele wathatha imali man. Muzongifuqa ugwayi wena mfana wami. 10%. 10% okunuka. 10% okunuka. Lo 10 rand ukuthengela ibhlukwe imicondo ka2 Ngicela uphume la. Ungaphindi ubhathe umcondo wakho lami sonto yazo. Ungaphindi nina zinja hambani. Hambani nina zinja. Hambani. Nina ngani zami ningahambi nina abantu abami nobabili akanemi. Hambani nabani. Leyo nto nenza le masonto nodlungalo. Hambani. Bantu abami.
hayi ukuthi yini enze ukuthi nginivimbe njengoba ngibaxosha eyizinja abantu abantu basemhlabeni angazi bacathi mina ngidlusimende ngisuthi uzosimende lelani-ke ngani zami ngithe ngilela izolo abantu abami ebusuku kwanommono isibonakalo sengisibona ngani kwangathi ngani zami ngiyanikhulekela kumnandi sisobathathu kodwa nesimo sabantu ngithi ngiyanibheka abantu abami ungathi nihlubule emzimbeni nesimo sabantu ngathi nifaka amabhigini manje bengicela siyoyifeza-ke le nkonzo sibonakalo sengiyibone ngilele la endlini ngizane ngilandele sisobathathu. Uyazini mfundisi uyafisa shame uyazi uyafisa awubona umdala umdala mfundisi kanginenze lutho Dlungalo Mfundisi wami. yabona Dlungalo kuzofaka umuntu kube khona iplan ayenzayo ngeke Yani mfundisi wami. hayi zobafo ayikho phela lento Dlungalo hayi suka mana ayikho uyazi Dlungalo akho into engicabangayo qala lesonto lelinceko ngivele ngilivale thimthaqa ngiqalela Hayi. Cabanga ngiyenza kanjani nje leyo nto mfundisi wami? hayi wena Dlungalo elula lento yabona into engicabangele Dlungalo ngifuna ukuthi ngingene umuzi nomuzi ngishumayeza abantu ngoba uyabona labantu engizobashumeza abangazi inhlobo balande bafala ngaphansi esontweni manje mina isicelo sami uthi Nceko wena njengoba ngizokwenza le nkonzo hamba nawe angikushiyi silandelana kanje uyazi nawe Mina ya awukhohlwa. Khohlwa njengesidomo esikoleni. Mina angikhona ukwenza lokho mfundisi wami. Dlungalo umthetho wakho ubona uzoba yini ngaphandle kwami uyadlungela ulutho wena ngaphandle kwami unjenje yimina wena msebenzi njoba unje umina Dlungalo njoba unje njoba unesiphongo ngathi ukhophe nje yimi wonke loyo Mina mfundisi wami ngikhathe ukulandelana nawe ngemuva njengehophe. Okokuqala mfundisi wami awunginiki imali wena mfundisi wami. Mina njalo imali onginika yona incane mfundisi wami. Ayilingani ngisho nanemali kaMgabe le mali kaMgabe engakwazi ngisho nokuthenga uhalf wesinkwa futhi ayine half wesinkwa ikota futhi ayinekota ikota yekota. Hayi ngeke ngikhona mfundisi wami. Dlungalo njoba namhlanje ubenikele lento phambi kwakho yiphi mina imali ngina ukhona umuntu oyisiguli ogqoka kanje onje wakasibona isiguli sigqoka kanje Dlungalo noma ungasilixaha ungazonga nisilima Dlungalo wazi kahle sizama nawe Dlungalo la angithandi lento ekhulumayo Dlungalo uyazi mina nawe namhlanje umuzi nomuzi siyoshumayela ngangidlala wena Dlungalo wonke umuntu aleli sonto ungihlubukile bakhombisa okukhulu ukungidalela nokungeyisa Dlungalo kuzoba wena abangihloniphi labantu Mfundisi wami yabo anginaso ngisho nanento izogqoka mfundisi wami lo ngagqokana nesude yodwa yabo ngikutshele namfundisi wami tshele khona kade ngicabanga njengoba nawe kade ucabanga mfundisi wami ucathi ucabanga wedwa ngiyakubona abo mfundisi wami ngiyahamba namhlanje ntambama zobona ngizobe ngishaya into mfundisi wami ngiyahamba ke kule lokuza le ndawo yabo la bebekhumula khona bebenqunu ya enayisihla ngiyahamba mfundisi wami la behamba khona buJoab ngiyahamba ngothola intombi mfundisi wami enhle Dlungalo wena njoba unje Dlungalo inkinga yakho ukuthi la endlini yakho nasendlini yami asinaso isibuko awukwazi uzibona ebusweni uthi njalo Dlungalo uzace ngathi udliwa yidlozi uyangizwa ayikho intombi engaqoma into enje uyangizwa Dlungalo mfundi kubo yazi mina ngibona ngingcono kanjani wena nje mfundisi wami nje ubuso bakade wakhiwa ngenyama yekhwapha ngathi bahlomula la ekhwapheni yabo mina ngitshele mfundisi wami ya ngiyakutshela ngizothola isimomondi yase noma akuthiwa yimbi ke mfundisi wami ingafana nale yakho kuba le ngulubexhe yakho le isitutelegu lesi intulubexhe le umfazi wami sika lekhekhe lombiza yena ke mfundisi wami ngisho akuthi unqamla lekhekhe ulungile mfundisi wami yena ngisho akuthiwa ngithola into enjalo kodwa nje mayinemali mfundi ngibe nemali ngibe ngcono ngikudlule wena mfundisi wami okay ibambe lapho nje awungitshele wena ngempela umthetho wakho usebenza lapho wena uyazi le ndlini oluzenzela umathanda makuthi fika ngo6 fika ngo6 makuthi fika ngo12 ebusuku fika ngo12 ebusuku umthetho wakho usudrava hayi yabe kahle ngishade nawe for 5 years ubungakazi ungibuza lo rubbish ongibuza wona awuyithoyeli life kazilalela wena usukuthatha izinto bolaka uyazini mama mina bekidlalela nje phela mina ngidinwe indaba ukuthi izola uzange ungiphi inkonzo yabona manje bekithi angizwe ukuthi hayi awube kahle next month hawu mama ngiyacela phela nkosikazi wami yazi ukuthini uma lokhu ngicefizela ungicasule ngizojenga ithi kuleya nyanga
Hayibo. Ngikuphela ngokuncane. Uthatha ibhantshi uyaphi? Ngihamba ngoshumayela. Kanzolo ngimelana nalododo wakho lendlela lokuncancane nawo ubusuku bonke. Akwena kodwa nalento. Ngoshumayela ke. Uyoshumayela ngalesikhathi? Shame, good luck. Kwenzani? Yini-ke manje inkinga? Ngani lo? Yini bantu amalimi yini? Kwenzani? Ngibuzeke nina-ke. Nina nje abakaze nje banishange bakubambeni benithele ngokukhondela. Yena sport ungakosishwayela ngabethu. Masishwayele nje la. Yini-ke nina nihlekanike nina lamafokoza lawo. Ngabona ngitsheleke nje ukunihleka mina. La yonke le ndawo le kuzohlekwa nina. Mangase nivume nje ukuthi sithi kushikisha ufundi la ngekushunqutha uma yonke into imali na imali. Ya, ngemali. Yakhona le. Yakhona le nathi faka imali. Nathi Kama ke hayi yini usuzoshumayela lana manje? Asangibize ngomfundisi ke mina ke manje. Ngizotshengisa lapho ukuthi ziyabuya kushikisha ufundi la. Ngizobahlekanisa nezwe la siyajiva phela. Wena umfundisi. Ngicela koshumela. Ebale ngithi phela. Angifuni. Yini ya? Soba crack. Owenze nje. Sawubona ndodana. Yebo. Ninjani mfana wami? Hayi sophini. Siyaphila. Bakhona abadala? Hayi ubaba usemsebenzini kodwa ukhona uma osekamereni mhlele nomunye ubaba. Kodwa nawe mose kuma shona khona ekamereni. Kodwa mafuna ngamtsheni ubaba ngiphi imali yokuphatha isikole. Hayi nokhululeka ndodana. Ayikusho ukuthi cha ngizothi uqhubeka mfana wami ngoba bengize nje ngomsebenzi wenkonzo. Kulungile ungasala kahle mfana wami. Okay. Ndoda ngakusisa. Yebo ninjani baba? Siyaphila. Siyaphila. Cha mina nguPastor Mjosti ke kushuthi ngihamba ngena umuzi nomuzi nje ngitshela abantu ukuthi baphenduke babuyele enkosini. Hayi nginale ekhaya ngithe impela hayi angalenza iphutha angadluli nje kanjalo angene sikhulume le ndaba yenkosi. Oh inina la besithi mesemsebenzini nibuye nizohlala namakhosikazi ethu la emini. Hayi akase siyaphambana ke nenceke la. Cha mina nje ngizengezwe lenkosi ngithunywe ophezulu lokho kusho cha ngikwazi phela. Ophezulu lona yini engayifikeli yena la. Hayi mina sithunywa sakhe. Oh isithunywa ke lesi sifanele sishawe noma kanjani ke lana ke namhlanje usuku lwakho. Hayi bhuti hayi bo hey
Hayi ngiyavuma bani isikhokhwe. Ya ngesikhokho ngiphume ebhodweni. Hayi awumancane-ke Tito Mbowendini. Sunemali uyithathaphi wena? Ngisathi ngiyabala nje ngifuna ukuthenga ibhiya nayithatha-ke manje imali yayo. I can buy you a beer. Kahle kahle noma yini oyifunayo. Awumabhebeza, bona isithixo sami ngiyamhlanje ngiyakuthandaza. Kahle, Laphona ngikhuluma nawe. I'm talking to this dancing machine. I hope njalo ukuthi njengoba umuva kanje nasembhedeni yazi umuva yazi. Uyabona-ke mina angikaze-ke nje Nkosi yami mina ngize ngishayisane nevakvaku. Uyabona ngifuna emsizo wabamboniwe iy'ngane zalamile emaklabhini sa. Awu izilime wena siswami, ikhisa umoya uthatha ubamuva nje uhambe nabo bonke. Ufike i-copyright ufake isitembu. Copyright. Uyazi ukuthi copyright. Yazi. Noma ncane amdayisa imigqinyo yakho namaphilisi ngishoyo namphansi. Waza kufaka intweni sambe se-VIP. Wathi angayingena-ke kulezo zinto. Kodwa walale loyo. Amabhebeza. Yini kwenza njani? Lahlekile? Hayi cha, angilahlekanga. Ngisendaweni right kakhulu. Uthini endaweni right? Ndoda uthunyelwe yini umoya omubi wena? Hayi. Mamela inkinga ukuthi ushoda ngeimpondo nje. Yabona mangatshelela ekhanda lakhe elikhulu ukuthi litshele lemcondo kaThekwani kuboniseze ngayo. Hux. Bengifuna ukushumayela nje kancane. Wendoda Hux. Hawu, Nkosi yami. Ngiyacela nje kancane. So, uzophuzana? Hennessy, Black Label. Ayi mina ngeke ngithande lokhu abathi ingudo. Whatever, charmer boy. Hayi kodwa ngathi udukile kancane. Mina ngiyena phela lo nemali mina lo ngene endaweni eziphambili kanjani. Kanti uthi ngikulopholo nje. Anginandaba. Na yonke imali emhlabeni konke okufuna kulapha. Shoda nje ngento eyodwa kuphela. Indoda. And cabanga ukuthi ngitholile. Siwena lo kade ngipha ngawe nje ebusuku nje intombaza enhle nje zamakhote zoba isimamondiya sami samabhiki sama ngemoto kuthivu. Yep. Ngibelisa ngikwazi nakushayela. Sengikhona baby mina. Ngiyabona nendawo ngifake kuyo. Kono. Right. Hayi uyenzile le nto uyenza. Awu amuhle mhlaba sesihamba. Nahambe ebusuku nje kwenze njani bantu bami? Awikho nenkinga mfundisi ngabe sakuthusa yini? Hayi aningithusi ukuthi nje bengitshathi ilamantombazana ahambe ebusuku ahambe edlwengula amadoda. Awumfundisi wami ebusuku wena kufuna ukudlwengula. Hayi anginjalo ngane zami kodwa nje ayu ngingakujabulela bo. Ukudlwengula amantombazana afana nani? Awumfundisi ositshengisa okugoda ungaze kusichaze bandla mfundisi ukuze sikudlwengule. Yabona ke bathi niyakhuluma ke. Khala nikhuluma ke manje. Beke ngitshengisa kuqala nje ngidlwengula. Awumfundisi short case. Andlani ngami. Sho. Nisongidlwengula impela? Akudlala nje umuntu omdala. Njani tema nje? Isakahle? Efuthi kwenzakalani la kufuthi? Efuthi yembona umuntu sijwayele yabo sinunusela ngezinqa la. Yilo umuntu usifakele amabhadi mfowethu ubani? Futhi sigwaze le nje. Bafethu. Cha bafethu bengicabanga. My, a stripper uqobo njengomfundisi. Hayi Kinky. Hayi angisona istripper. Umfundisi impela nje. Okay ke mfundisi. What can I do for you? Hayi uyabona ndodakazi.
konke into eyenzakalayo la should bengihamba ngingena umuzi nomuzi ngizama ukutshela abantu ukuthi abaphenduke babuyele enkosini. Ngiseke mfundisi kodwa impilo yami does not need changing yes. Okay. Ngiyabonga ngaphansi cha. Hayi nokhuleka kodwa kubalekile nje nomkhuleko nje singenza noma yini. Ngikhola phakathi kwekhaya. Whatever. Lalelani we khona umfundisi ofuna ukupreach. Wena Pastor Mfundisi. Ngiyacabanga ukuthi usubuyele kuma senses zakho Mfundisi. Mfundisi ngicela ukwazi ukuthi kangidlala mina mangabe ngithi ngizokwazi if ungafuni ukulala nami. Hayi, akunjalo my child. Hayi kunjalo. Ubizwa ngengane. There's such a turn on. Mfundisi. Angizele lokho la nkwazi. Ngempela. Awu, ebusuku ngakho wangitshela ukuthi uzozela ephathini uzoshumayeza. Lalelo wathi umfundisi ngempela cela ukutshela. Why sigamenzela into ezimethi sivami kancane apha? Hayi angiphuzi mina ngayizama. Ngisho amanzi. Hayi bengithi ngikhuluma ngotshwala. Lalela ka mfundisi wathi wrong with utshwala. Ngiyinkinga kakhulu mase ngiphuzile ngivele ngiqhajelwe ikhanda. Uyabona njengoba nile endlini kungavele kube manje umtsinsela wonke umuntu olendlela make ngamthinta utshwala. Get him a cocktail. Yeah, cocktail sambulas. Wawa Angitshela ngikwazi yini lokho cocktail okushoyo? Hayi ngikwazi hayi. I-cocktail amafutha amaningi. Asikwizwe indawonye. Wetness inside. Hayi. So. Yabona nini umuntu ongenzele lento amqalekisa abukani uyayenza ngisho madoda isitamzela. Ayitshela mfundisi wami ngiyawushaya mina ngiyashada mfundisi wami. Umthetho wakho la kunini ekukhuza indaba zokugezela etafuleni. Awazi letafula hlela kulona. Umfundisi wami ungasayikhuluma indaba zelokhuza amatafula. Manje abangitshela ngithola intombi yama-BEE ngiyakutshela ehamba ngemoto eziphambili.
enemali futhi uyakutshela yabo sobe shade sobe emoto emgoqweni silandelana sithi kuyibani masejika sithi emgoqweni sikhali pap nawe noganaganda emuva udonsa igeja ho akutshela awuphuphile ushoda ngodayi wena hayi wena kuyaphi Ngiyaphi? Akubonakala ukuthi ngemsebenzini. uzobuya nini Uzobuya nini? Mina ngibuza uma uhamba indlela zakho ukuthi uyaphi uzobuya nini. Okokuqala nje wena awulalanga la endlini ubusuku bonke. uzongitshela kodwa ukuthi usebenza wena Uma ngabe ngakutshela uzongenzani? sana sami uma ngakutshela ngizocabanga nje mhlawumbe soyela endlini sithi kuyiphumulela kancane awade sagcina Uyazi ukuthini? Awuhambe uyogeza unukuse kwe condom. Uqinisile mfundisi wami iyagqoma condom wena wazini ngecondom nadlungala njengoba uyikhondom kwawena la sula ngifuna sibone namhlanje usebenza sula dlungala sami hayi sami dlungala sami dlungala umfazi hamba intombi engiyithola izolo mfundisi wami usizogcina into ngiyakutshela akayilutho lona mfundisi wami imbakhumbakhu nje yakho le ekusiza ngiyakutshela mbiza ngaleyo kulungile mfundisi wami ngiyakutshela mina ngiyitshela ngale ngiyitholile mfundisi wami uyoza hamba kathi ubuye ngani izolo imoto unyavu dlungala uyeka ulokhu ngiphuphela dlungala mfundisi wami ngiyakutshela mfundisi wami uthi ngitshele mfundisi wami wemanonini lapha dlungala samba umnandi loya muntu yabo kutshele mfundisi wami dlungala umuntu akaze kusho ukuthi umnandi akadliwa umuntu into emnandi into edliwa dlungala samba manje yazi uyaza hamba umama dlungala usheshe man damn nangqondo wena usashona ebhefu lo mfazi shuthi ugibelele yatekisa asikhombe yethu waza wena samlanda unamanga lo namhlanje siyakwazi nesebenza khona angidlala umfazi ushone manje dlungala hayi siyayifanela ke la mfundisi wami yabosa amawele sifana insense akazi ukuthi nami ngiyayifanela ngimasishone manje akajikanga la dlungala kodwa kunomnyango lapha kunamadoda lapha yana uchaza ukuthini ushuthi umkami uthanda amadoda dlungala into ayishothi umkami uthanda amadoda hayi mfundisi wami hayi kakhulu hlasebheje kahle dlungala yazini nakunamadoda la asingene sisale sasiwashumayeza nje dlungala sishumayeza la madoda asambe dlungala asingene waza dlungala awu akho umuntu ke phela la awu dlungala Nkosi yazi kuba abantu emhlabeni bahlale benqunu kanje dlungela ngabe siphila kamnandi hayi ngiyamlandela mina ngeke awusayihoyi le mfundisi wami angiyabona
hlungana phela kuzofana sikhala sibuke hlungana ngeke ufuna ukugcisha abantu nje ngomshumayelo hlungana sibuke hlungana sikona indawo ke la hlungana uyangazi ngiyasithandela ngembebhe ngiyazi amabhahu into engaka ngoba nasi isiduli mina kuyakusona ngiyazi akuthathi la ungala awuna nje imali encane ke ngimuphe nje lo mntwana uyambotha uxakekile ungala awuna ngaphandle awulutho kanti yamosa la ke ngikuphi imali awuyenza kahle lento mntana wambosa ke ngikuphe nje ngane yami mina umthetho wakhona mi yakho yonke Uzokwenzani la ungitshela? Uzokwenzani? Sikala khaka ufunani la Awubona ukuthi ngenzani? Ngizosebenza. Futhi nje angakaqedi ngawo hayibo wasikala khaka wona but bengithi ngiyele toilet but mina ngiyakuthanda ukuchama nawe usazongijwayela hayi boom okay ngiyaphuma kanti hey funa umlandela hayi wena mbulo wena hayi siyahamba sivumela Uthola nkosikazi yonke leminyaka nje le uhamba uvezela wonke amadoda engingawazi izinqa zami Yonke leminyaka wena wondliwa yimina la ekhaya. Ukuthi nje ubungilandela uyapi mina ngeke uzongitshela ngoba phela mina ngikulandeli mangabe uhamba. Awungilandeli wena njengoba uhlala ungilandela mangila eminyango futhi uyazile wena nkosikazi lento oyenzile ke nje namhlanje ayizange ngiphathe kabuhlungu angiphathekile mina kabi Khona ukuthi uphatheke kambi ubuzongenzani? Ukuthi khonto engicabangayo uyazi ngicabangani nkosikazi ngicabanga ukuthi lo msebenzi owenzela le emadolobheni ushintsheke manje uzowenzela la endlini Mina ngistriphele wena. Shame ngabe sengiyabona. Uyazini kahle into engifuna ukuthi yenze ngifuna kube yisonto lami la bese ngiphinde ngakha enye indlu eduze nje nasonto lami lozo striphela khona kube strip club uyazi ngoba imnandi lento engiyibone lapha wena ustripha kusula ngomsomluko uzokuyoshaya umgqibela awusayi le usukwenza la ekhaya egcekeni uyabona bese ngiyasonto siya esontweni imali esoyenza lapha sizoyihlukanisa ngokulinganayo mama ngiyakucela mama Yazi wena usangene lekhanda lakho. Ngiyacabanga ukuthi fanele ukuthola umbhemiso ubheme kabili kathathu uthimule mhlambe lekhanda lakho uzothi ukuhlakazeka kancane. Fundisi wona dlunga uvela ungene nje ukhuluma udele awunokhi awunjalo mangabe ungithole ngibhizi nomkami ubuzothini futhi idlala ekhunda busu ungena endlini nami ungemphethe Afundisi wami kuqalileke manje lokuma lenhliziyo yakhe encane ngiyazi phela ukuthi awutholi uthola kanye ngenyanga ekuncisha nangu lo lento yeni nako unosika la keke wakho awukhuluma dlunga lofunani cha mfundisi wami ngifuna ukuthi ungiphelezele phela kusasa le ntombi le ama BEE ngikutshela ngifuna ukuthi soyibona mfundisi kusasa ungiphelezele sambe nawe mfundisi wami Hey wena wakwezwaphi ukuthi indoda enomuzi iphelezele enye indoda kuyobona intombi awuthule nje wena leli bhahu leli awuthule nje okokuqala nje awuqhubeka uncisha umfundisi naye akakangilandele sihambe na ngeke mina nami kuba wena olandelayo na akalandele mina nje khuleka nje ngoba ngizoyicabanga lento zokuthinta kusento kodwa ngiyacabanga singasasama mfundisi wami ngiyavuma ukuthi hamba khuleka nje ngoba sohamba She is my beautiful baby girl. Her name is Melissa. She is my beautiful lady. Ngitshelile mfundisi wami umnandi. How old are you? Kundothi njani? Oh, I'm fine. Ngiyaphila sithathu. Sit down. So, babes, uye lo mntwana wakho lokhu ngitshela ngayini? Hayi, akekho omunye. Ungazenzeli ithombe namfanekiso. Uyena umfundisi wami lo umjusti, Pastor Mjusti. Sabona Pastor Jost. Nice meeting you. Hayi, ngisamangele.
uyazi manje ukubheka ushwaqe inwele vele igoqana ngane yami ngempela wena uthanda lento yini uyibona kulento Pastor, ngibona konke lokho wena ungakuboni kuyena. Anyway, babes, Yes, the reason why I called you here, nonko. ingoba ngifuna ekhaya uyokhokha ilobolo. kwashintsha ukudla epletini Kodwa nje sithando sami ngishilo ngikubeka icaca sithando sami ukuthi la kumina kumbulwa kwembeswa mina usizi la kunalutho. Ah, babes, don't worry, ubala lolo, amanzi amancane lawo. Ngizokuboleka, okay? Ngizokuboleka ikhokhe noma inini nje uma usufuna, okay? Don't worry. Yazake. Zwele. Uzokunikeza imali ufundise. Uzobe nje sibopha kusuka sambe wefindo maduze. hayi uyabona impilo yenye into ngikhulile namhlanje zolo lokho lento ibiyigqaba inapkeni inebethoni ixekexe endaweni namhlanje isizoshada nomntwana awumadoda isipawupete enhle ingane le yama BEE ingane zamathenda omadoda kodwa dlungela ngempela lo mntwana ucabanga ukuthi uzokugebenga ayiqola uzoqola lo Mfundiswa adlungela ngathi iqola leli uzokugebenga hayi mfundisi wami ayikho into enje emhlabeni ngeke ungahamba umhlaba uqede ayikho into enje konaka sithando sami konaka sekuthiwa ke nje ngiyagetsha manje uma kungenalutho kungenalutho engathi ugebengani ungathathana entweni engekho vele. hayi ngayishaya ngakhala ngiyayishaya ikhala ngigeza izandla So, mfundisi, shuthi uzoshadisa ne? awu kahle ngizokwenza okungaphezulu kwalokho ngoba imina ngizobe ngungqondongqondo kulento yeni umshado uyabona ngizobe ngungqongqoshe mina ozobe yongamele yonke le Oh, oh well, no, that's nice. Okay, ngizonishela wabi njengamanje. Mina, I got business to take care of. Ngizokukhipha ngikufake emotweni yethu. Emotweni yethu. Sangigibela amatekisi lapho. hayi angiyazi into nje mina angayeka ayikhola u26 lento Check. Hello, hlala phe wendaba. hey upastor Mjosi lo kunjani no26 Hawu, Pastor Mfundisi, lalela-ke baba ungazuye kude nje. Ngizokutshela mina mase ngiqala ukusindisa, yimina ozokufonela. 26 awuyeke leyo nto manje lalela ngikhuluma indaba enkulu 26 odlungela phela uyashada manje mina ke uphethe zonke into zamalobolo kakho udlungela wena 26 ingakho ngithi angithinte nje Ne. Ushadela nomatikelana naseklabhini. hayibo uyayazi yini Ya, man, ohlonzelwe yimina lo muntu. ngaphala yakola 26 niyaganga madoda ningazi madoda ngiyihlwempu ngingenalutho nginje ngixakekile 26 sengikaze niorganize luhlu ani-organizelanga ngani mina 26 Ngoba uThunyepho nasheshe wabuya. Phela lalela mfundisi ngitshele kahle. Wena unonkosikazi omkhulu onemizwa eminingi. Uneliseke kabukabi. Hlukana nje nabanye. Udlungela uyamdinga umfazi. usungaze uyibize ngomfazi kodwa lanto 26 hayi madoda musanuka ake ningizamile phela nami noma iBE elilodwa nje Hayi mfundisi inkingi leyo. Lalela mfundisi anginasikhathi sakho sonke. Ethama miyaphela la. ayiphela kanjani ethami yami kuyakho 26 kuyimina okufonele manje Isikhathi sakho ke siyaphela still. 26 lalela-ke ngifuna wena 26 kube wena ozoba umkhongo omkhulu kule nto kadlungela njengoba udlungela ezoshada Mina angazilutho amalobolo mina. wena 26 okuningi ngizokuchazela konke ukuthi ngifuna ihambe kanjani phela 26 uyazi ukuthi udlungela akanayo omunye umuntu ngaphandle kwethu madoda Ya nje especially eqala ukushada kafani nabanye abafundisi engibaziyo. Kulungileke. Kodwa uyangikoleta ke mfundisi isimehlane sami. hayi khululeka 26 uyabona ukuthi mase kuphuma isonto beqeda ukunikela thatha imali mina ngikuthengela leyo nto ubala leyo nto vala hayi cala leyo nto khululeka 26 Okay mfundisi indoda ayivalelile. Kwenzakaleni mfundisi? Thani ngitshela konke okwenzakala. Mfundisi wami ngiyanuka
Kodwa ngiluku nje phela ngigezanga. Awuhlezi unuka ungalo ayikho into enje ngalokho. Yazi mina ngizange ihluphe ngokugeza ngoba phela lesiphoku somfazi siphinde sangincisha futhi. Awu mina kade ngisanda kugeza nje ngesonto ledlule. Awungitshele nje akungakho. Hayi mfundisi wami. Hayi ngeke mfundisi. Mina ngibona kuumqondo okhuluphele lo nonithi isihambe nale nguluba sikhothena ayoba umkhongo omkhulu kwami amalobolo. Yabona Dlungelo ngifuna ungithembe. Akayikho into engizowenza Dlungelo ezomosha usuku lakho khulileka wena. Lalela wena Dlungelo Ndini. Mina ngiqala ukulobola ngawe yazi futhi angigcini. Mina ngalobolela uma yazi ngoba mina ngaza lo ugogo uma engakabukhona. Uma ungakukholwa lokho ungahambi lapha kumkhulu ezansi. Khona ithuna lakhe lapha ufika umbuze. Ngidlale mina. Hayi. Makuzokwenzeka kulungile. Guys. Hi guys. Sicela ukuhamba nani bandla? Wena ngikwazi. Angifuni ukukubona wena yazi. Angifuni ukukubona ngikwazi. Just a little support from the ladies. Sicela ukuzolukhuluma ngala Dlungela please guys sicela ukuhamba nani. Ini mfundisi wami. Mina mfundisi wami njengoba kolotsholwa mina isimomo ndiyasami ngihambe namanantshi. Ngeke uzukubone lokho. Awukhulume naye bandla lava boy please sicela ukuhamba nani. Lover boy. Awusezeni Pastor Mjosi, Pastor Lover boy. Lafe lihle kakhulu. Uyabona wena ngizoxosha nawe yazi. Wena ngihambi nawe goduke kini wena. Hambi yekini. Ngicela ukukhuluma nawe kancane bandla. Hayi ngicela ukukhuluma nawe ngikwazi. Sondela Pastor ngicela ukukhuluma nawe kancane please. Khulume nami. Please ya. Ngikwazi ukhulume nami. Please. Ufuna ukuthini? Ufuna uku-expose kubangani bakho. Ayithi usakhumbula ukuthi the other night wenza endlini yami. Ayithi usakhumbula ukuthi wenza endlini yami. Ungafuni utshela abangani bakho because sicela ukuhamba nani njengamanje. Dlungelo. Khuleka Dlungelwa sizohamba nabo laba ngoba uzothola phambili bayafuneka abantu abaningi mhlawumbe le phambili sizoba nezinkinga kanti nabantu abalolu hlobo bazodingeka mhlawumbe uyasazi Dlungelo asibathathe Dlungelo. Usuzwile sihambe. Hayi. Kulungile. Awuyisole Dlungelo ngithemba. Endaweni right Dlungelo. You made the right choice bhuti wami. Hayi njengalabo abanye abathi bashadile kanti bashade ibhakubhaku enjengosika le cake. Yabona usuyabhedaka. Ngizoxosha sekufikile mina la yazi. Ngizoxosha njalo umngane wakhe ngimxosha sekufikile ngaye phela. Hayi kodwa mfundisi wami. Hayi mfundisi. Hayi yazi mina ngiyafefezela mfundisi wami yazi. Fanele. Hayi anginaso isiqiniseko sokuthi ngakhona. Yazi lapho mfundisi. Yazini wena. Ungazosikhulumela udoti wena. Udoti lento oyishoyo. Uchaza ukuthini modle lento yakuhlula. Ungazosho lento sesila. Lalela la. Ma ukuthi iyakuhlula ngempela lento. Asibuyele emuva emkhukhweni. Sibuyele emuva emkhukhweni. Futhi vele yona ayikufanele lengane la. Unonku nawe anifanelene Dlungela ngitshela iqiniso ke namhlanje. Uyanginyanyisa wena. Wena Dlungela singamane sikhuluma idile yodwa ukuthi wena uthatha ibandla lami uba umfundisi. Mina ngithatha unonku ngihlala la ekhaya. Ngizokuphi imali Dlungela ungakusabi lokho. Hayi mfundisi wami angibonike nje. Leyo nto uthi into engalunga. Hayi ngeke mfundisi wami. Ngeke ngamane eqhuma upopopho mfundisi wami. Ngiyaqhubeka ngizokwazi ukuyenza. Angijiqeda kusho manje lento ngakwazi ukuyenza. Usenza ilimo umthetho wakho. Hayi kakhulu. Bafethe hlisana umoya phansi totelani igazi. Mina njengomuntu oyi26 ngizohamba noganzela ama drinks. Nina mani yogeza ngoba vele nigezena inukela nje. Nansi ipool ngale mina ngihambe ngiyoganza ama drinks. Lalela. Yazona uyangicika wena. Uyangidina ke manje. Ngithe kuwena awukho in charge la. Yimina engizosho ukwenzakalani kwenza. Usofuna uzothatha umsebenzi wami manje wenze wena. Ngitha wena uzoba umkhongo omkhulu mase sekufika abantu bale ekhaya. Sesikhuluma. Hayi manje. Bafethu relaxane ngumsana uxabana nodwa size nginonkula nangu mfowethu nina manje relaxa lapha kuma pool nigeze nezinsipho sawufuna ama drinks lapha endlini Lokuhloko. Hayi mfundisi wami. Uyikeka mfana ibantu kamashonisi.
Okay, lalela ke. La uqashe umjosti. La ilo qado lekuthiwa udlungelwa. Le ndawo ke njengoba usibona ke lena iempty. Manje mawucabanga wembhemu ukuthi ungangicashela ngemalini le ndawo njalo every Sunday. Kuya depend ukuthi ufuna ukwenzani. Kahle kahle uyinyanga. Awungitshele la. Bewezwa ngopasta 10% oshisa ikota. Lo bhemi uyashisa. Ngamlokothi. Nhlanhla yakho ke namhlanje unane naye ncamashi. Hayi 10%. Kwaze kuyintokozo ukuthi ngiphinde ngikubone futhi. Hey. Abusobuhle buka Beyonce lobujwayelekile lobo manje. Ne 10% sivame ukuhlangana kuma strip clubs. Usungikhohliwe. That's right. That's right. Aketu sikele cake. Umfundisi onjani ohamba ama strip clubs? Hayi wena mangibhekile ubona ibongolo. Akethi ngumuntu ngifana nawe mina ngithi. Okay, kulungile ke. Ufuna ukwenzani ke kule ndawo? Ufuna uqala enye branch ka 10%. Enye branch ka 10%. Hayi cha asethemba ukuthi abantu bazoyijabela into eyishoyo. Cha angeke ngivume ngoba umjosti unenkonzo ayibamba njalo la ngama Sunday. Uma ubuthi uzovula ishebhini ya besozwana. Shipping. Hey ngivele ngabona ukuthi kudala la ebusweni bakho kubhalela lile hayi ivukile. Mongibhekile ubonani wena. Mina ngikupasta 10%. Hayi iqaqa nje le shipping king. Bheka ke kanjani ukukhokhela u200 every Sunday? 2. Alla ke ngizothola abafana bami bathi ukuthi bathi uklina yonke le ndawo lena Sunday. Wosa. Hey ngiyabona udaka lisukile emehlweni usuvukile angithi. Ngiyabuya. Njalo. Awusho we 10%. Njengoba wena uthathela indoda yami umsebenzi kuba kanjani? Yabona ke lexoxo lakho eyesight. Kodwa wena nami sinje ku business. Yeah. Into omele uyenze nje wena ushaya lokho okudume ngakho yabona. Kuzakala kuyiselihleke lelo. Awusho ubungakazi ungitshela ukuthi kungani bekubiza u10%. Yabona ke ama member ami akhokha u10% kuma salary wabo every Sunday. Hayi bo 10%. Cha ubakhuthuza phela lokho. Uthini ukhuthuza? Ngingcono kabi kuno Pastor Dube. UPastor Dube bakhokhisa 20% every Sunday eminyango. Uyabona ngiyafunga ngiyagomela. Uyothi uJesu mebuya la emhlabeni ngiyobe ngidriver unyonyovu lemoto olifana ncamashi nolika Dube. 10% every Sunday. Cha abantu ba desperate la ngaphandle. Beka ke wena iza la ngesonto. Uyobona kahle ukuthi iformula ka 10% iyasebenza. Yabona ngithi abantu bonke la abafuna isonto elibhorayo yabona bafuna ukuthi bajafe. Hayi le sonto elibhorayo lifana naleli xoxo lakho uPastor Mjosti. Kwazi umkheke ingikwazi. Hayi kwazi mina. Kwazi umkheke kwazi. Umkheke. Sizowanyathela matimoni. Neka. Ziluvana. Nakamadimo. Kwazi umkheke. Into engiyithandayo nje mina ukuthi ngibuza nabazalwane. Phela kwagcina ngelasapha ukuthi abazalwane bahlale kahle ndawonye baphuza utshwala. Right lento engishilo. Kwazi manayi kwazi awukhazeleleni. Waxuphana nami nje kwazi. Suka. Hey chilo ke leli. Ziphi ingane? Nobani manje nini? Kwenzakalani la? Kwenzakalani la madoda? Hayibo futhi ongala gun pick la mabili lawo. Uyangizwisa? Buka nje lo. Futhi wena necatile ebheke phezulu wena sekude kabufa hambani nina asukani la. Buka niphelela ngoba nonku kwami. Umsangano wodwa ke lo. Lokho wena kuleke. Ziphi ingane? Dlungala. Bazofuna umsebenzi ndabathi kwakho la Dlungala. Awukho umsebenzi lana. Futhi awusebenzi ukugqoka isudu ehlupheki la. Hey, omadoda. Wazali sobhuku. Uzoke ikhaze kahle lengane. Umnandi ugazi. Uyayibona nalento le izofela ephule. Uyayibona injani le?
What's a baby? What's a la when was ship and so I was a baby. And then Suganda. Poor and Pella, Guam, no, cook. What's going on here? Baby. Lama shoe pula ma be lao. Azo spaza Mr. Stan. Lama shuphu lawa omalume bami. Bazokhuluma indaba zamalobolo Hlungelo. Bazelakala. Wena noku. Wena ngathi mangikutshela ukuthi uDlungelwa uyisibotho, uyimbamba. Wathi wena kunezinto ayibona kuyena thina singayiboni. Ziphi lezo zinto? Ziphi? Ngakutshela kwafa uthathe mina ngibe indoda yakho. Hayi lento lo, igxaba leli. Oh, msana uxabani naningeni lento. Yimi umuntu ophethe la. Nina mashubhu ndini. Ngifuna 1000 rand bomvula mlomo. Otherwise ngeke ngikhulume njengoba ngingakhulumi namanje. Ngeke nize ningibone ngikhuluma ngoba 1000 ngikalikhipha. Imvula mlomo isifuna ukuthina manje mshana. Yizini lezo silethele zona. Hlungelo. Ubanika la? Umkhongo omkhulu ke lo. Shut up! Nonke lana. Mina mashubhu ndini. Ngifuna u10,000 cash la manje ngoba lo uyivirgin. Akaza mlozi umuntu wesifazana. 2, nina ngifuna DStv emkhukhweni wami, ngifuna iwashing machine, isixubho sesisidala, namasocks ebhola, bese kuba ama movie kamaphoni phela ngoba nakho nami ngihlala ngedwa ndiyabona. Sezwana? Sengishilo. Futhi into engishilo yinhle. Excuse me? Mabebe. Don't baby me. Hlungelo baby. Listen. Akumina engizolobola. UDlungelwa olobola mina. Awungitsheleke wena ke ngowe reality. Lesi sibothe soDlungela singenalutho wasifica singenalutho. Yazi kwale under le uyithathe ePhungela. Le yayigqokile. Akuyona ke yakhe. Eyami. Yes. 2, le suit afike nayo uDlungela la. Yes. Akuyona yakhe ekamfundisi wakhe. Umbolekile. Uthi akakulobole nganike ngesihlahla. Ngiyabuza ngotshani yini? Wena unkululeko. Bengathi uthi uDlungela ndini lo iBE. Likhona iBL nje ngoba phela imbungulu lencela amagazi abantu yasemarket. Kodwa ngiyamthanda malume. Webhatata. Yazi uthanda liboni. Ngiyaleke ngamtha uthandani? Hey. Kuthiwa noDlungela wakhona lo uyivirgin. Hey, madoda. Vele mina ke nje nginsizwa nsike lento bayishoyo abayishoyo nginsizwa ntse bengibekele lo uyigalile unonkula uzobona futhi umfaka amathambo eswini uzobona ngekudala nje sobagijima umshana la egceke tshela sibukta naye la Ubhebhenene lentshebo lingaka olingakaze limthinta umuntu wesifazane. Ungeke. Uzodlala indlala phela umshana. Umshana nami. Uyagula lento le. Iyagula lento. Guys, usichitha isikhathi sethu. Labantu abaphuma. It's a waste of time ngempela lento. Phuma. Ngizosakaza ngebhodlela yini lento le. Isishopana ubuyisaphi yona lento. Usadade wethu la kuyonda ukudlala le. Yazi Hlungela khululeka. Indaba nokungaphathi ka wena asibuyele esontweni siqhubele nesonto lethu. Yeah. Xa nizokhuleka kwami futhi sekusasa. Khuleka ngoba wena kwakha ngilapha. Wena nabangani bakho ngifuna ukunibona. Angamsebenzela lokho mina. Mina sesengivele ngizoyela esontweni na 10%. 10%? Kanti isilima kusasa u10% uvula isonto ecekwe lakho. Kulungile anginendaba nalokho. Shona khona. I'm trying. Oh yes I am. And I'm loving it. Yes you do. I'm trying. I am. Nkosikazi. Uvele wakhetha ukuthi ubaba umjoyineke namhlanje senkonzweni sonke. Aw shame. Ngenkonzo ne 10% mina. Ene
Hey, mfundisi wami. Uyabona abadala into ethiwa ulokhuza le ndibilishi le ulokhuza u10%. Uthathile ngempela isonto lakho manje mfundisi wami. Buka nje nalokho nkosikazi wakho sehambe wayongena kwelinye isonto ulokhuza. Lempala kaxa yakho le sika lekheke. Mfundisi wami mina ngayisolve yonke lento le. Mina ngayigwaza mina afu umuntu le enandi. Nginikeza imvumo ngiqede ngayo. Abazalwane bami abahle abageza ngoxoxole eTsipho emfuleni. Amen. Njengoba nibona-ke ukuthi upastor 10% akafikanga wenza umhlolo mfutha amalangabi. Amen. Ngithi-ke ngiyanamukela ku-the most rocking church eMlazi. Amen. Ngithe ngizela mina ngizofaka u-full stop kuyonke le ndlela esetshenziswa kudala yokushumayela. Amen. Ngithi kusukela namhlanje isonto lizoba mnandi. Wonke nomuntu ohamba iklabhu uzosizwa namhlanje afila ngathi useklabhini. Haleluya basalwane. Amen. Ngithi othanda i-wrestling uzosizwa ngathi ukuringi namhlanje njengobhatista. Haleluya. Konke-ke lokho kuzokwenzeka-ke at a price. Haleluya basalwane. Amen. Amen. Ngithi ngikhathele-ke mina upastor Dube letotira lapha esontweni lakhe. Ngithi namhlanje ngiyashisa ngivutha amalangabi ngempela. Ngithi namhlanje uyashisa u% ulethe uDr Mthathe. Sikala khaya. Amen. Hatala isonto basalwane bathathe. Sikala khaya. Mfundisi wami ngathi ngisazomanager nangisila lekhekhe lapha. Wena sala ubone nawe. Uyabona la sicwebile nje la mfundisi ayike. Ngala ngangishilo wena. Hayi mfundisi wami ngeke mfundisi sothi nje. Qithi Ngala sengishiwa wena. hayi mfundisi wami ngeke ngihlale mhlawumbe ngizohlala nobunyaka wodwa nje mfundisi. Hayi kuna mfundisi wami. Hey. Lezinja lesezodwa namhlanje sayinama. Kodwa sinayo imali yokukhiphela umkamezo wombone enquni. Ngoba khona iplani engiyisa ngayo le. Ngangidlala 10%. Abafundisi wami ngizoyithola wena ngiyabo ngathi wahlomula la ekhwapheni. Oh ngase ngahlomula ekhwapheni. Ngase ngahlomula. Le manje. Hey nawu sungibamba too much yini kanti? Okay. Oh. And action. Ngiyangibonga nje mntwana. Ngibuka wena ngizilokho phisa ngibamba ngaze ngisakubambanga manje. Uzokuphapha. Ngenza sini? Khohla mfundisi wami. Khohla mfundi, khohla njenge sidomi esikoleni khohla. Lo. Yeah,